38 years. In other words, maybe he was attacked by the flu and further attacked by the situation, further attacked by the powerful sickness. Nobody tells us but simtolatina after being sick for quite some. Can somebody shout hallelujah here? After he has been sick for quite some times, but he might be a little neskati a figure lapaya one figure washala 38 years. Oh, 38 years is not a small time, it's not a short time. And it's not a joke. Pain for 38 years. Analyze Bishop Ngosi, analyze njengengqondo yami emfishane. Uyabona ukuthi ngalesi sikhathi uJesu wayekade ena 31 years. Kusho ukuthi le ndoda le yagula, yahlala ngasechibini. Udumo 71.4 FM Udumo 71.4 FM olwakho nawo. Somandla uzoyigcina impilo yami, uzoyigcina uyigcina kunjalo nganza kwethu-ke ngiyethemba ukuba niwezwela amazwi kababa uZikhali lapho esho kahle ethi indoda yahlala isikhathi eside eduze kwechibi, kodwa kuzomela ukuba sithandaze sicele uNkulunkulu kuzo zonke inhlupheko zethu nakho konke okusixakile ukuba uNkulunkulu asisize. Ngaphandle kokucela uNkulunkulu akekho futhi ongasisiza ngaphandle kwakhe, ngoba kuthi sekuhlulekile konke kodwa bese yena esisiza, kuthi sekuhluleka imithi ukuthi bese kuda yena yasisiza, ngoba yona imithi leyo nayo ingeyakhe yadalwa nguye. Umfundisi uZikhali-ke usichazela usipha amazwi omphefumulo. Ngiyacela ukuthi ngasonke isikhathi bazalwane sixakekile, sineyinkinga, kukhona esishoda ngakho kubalulekile, noma ngabe kuthiwa mhlawumbe sinakho konke esibona kuyikhona kusenza sijabule lapha emhlabeni, kodwa uma ulwazi noma uthando kaNkulunkulu lungekho kuwe, khona lokhu okuzoshoda kuwe. Kodwa ngiyacela ukuba amazwi lawa-ke kamfundisi uZikhali bese ehlala engene egxile enhlizweni yakho, bese ududuzeka, bese ukubuya nethemba kuwe. Isho kanjalo-ke insizwa-ke yakaZikhali, njengoba kade isho nje. Ngiyathemba ukuba niduduzekile nonke kumsakazo omkhulu uDumo 71.4 FM. Ziji izinto sezixakile bese wena nje uthi Jehova khusela umoya wami, uthi sekunzima kulikhuni, uthi uNkulunkulu kodwa uzoyigcina impilo yami. Ngokuba lokho uyobukusho ngethemba, nangokuthi ubukusho ngumthemba uNkulunkulu. Uma usenokholo nethemba ngeke laphela. Ave kubuhlungu uthola ukuthi unabangani, bonke abangani bayaphumelela empilweni, bonke abangani bahamba ngezimoto, bonke abangani banabafazi, noma bonke abangani banazo zonke izinto abayidingayo, kodwa wena khona lokho kushoda kuwe. Kungenzeka ukuthi mhlambe nokholo liyashoda kuwe, kodwa uthathe isikhathi sakho ukuthi uthanda sicele kumvene nqanqo, ucele uNkulunkulu ukuthi akusize ekhusele impilo yakho. Ngathi ngane yakwethu ngokuthatha isikhathi sakho ujonge igama likaNkulunkulu, noma ujonge amandla kaNkulunkulu ngokuthi ugubule uthandaze lapho khona, ucele
kuNkulunkulu ukuba kusize lapho oxakeke khona. Ngiyacela besiya, ngiyacela ukuthi-ke uNkulunkulu ubagcine abantu bakho ngalesikhathi kunzima, umhlaba ujikile, izifo ihlasele. Kodwa nje okuningi ngeke ngakusho uqedile umfundisi uzikhale. Njengamanje ngizothi angithi khumo mina bese nginishela ingoma emnandi kakhulu ethi Jehova uzuyigcine impilo yami, ukhusele umoya wami. Ngiyabonga umsakazo uDumo 71.4 FM. Ngiyacela ukuba lentshumayelo bese-ke uyidlulisela kumngane wakho, nomngane wakho edlulisele kumngane wakhe, bese yonke le mazwi ebesefika esebenze emphefumulweni yabantu noma yabalaleli bomsakazo uDumo FM. UMKHULEKO 71.4 FM olwakho nawe.
Udumo 71.4 FM olwakho nawe.